Bible, by giving, we honor you and worship you. Siyakunikeza kudumo ngalo uNkulunkulu wami ministry ye giving. Usisa abantwana bakho so mightily. Baba wethu ongcwele, sihlanganisa ibandla lakho nesibusiso sikaNkulunkulu esiphendula sishintsha zonke izimo. Izwi lakho lithe isibusiso sakho siyamcebisa umuntu, lathi izwi lakho awunezele usizi. Thatha udumo and bless your people until they are all convinced ukuthi through the ministry of giving and tithing ngempela impilo yomuntu iyashintsha. Babusise ke ngokwanele egameni lenkosi yethu Jesu, amen. Asithi sonke ngomusa, ngingcwele, nginenkazimulo kaNkulunkulu. Lokho Kristu ayikho, ngiyikho. Konke uKristu anakho, nginakho. Inkazimulo yakhe, umusa wakhe, insindiso yakhe, uthando lwakhe, amandla akhe, ukunqoba kwakhe, ukuphila okuphakade, incebo yakhe, ukuthula kwakhe, konke kaKristu umoya ngcwele unginikile khona kungokwami, nginakho ngegama lika Jesu. Simshayele uNkulunkulu izandla, give him glory, honor, worship. Hallelujah. Come on, let's give him praise. Hallelujah. Sisamile ngenyawo, singakahlali phansi, ngicela sihloniphe umoya ngcwele, inkosi yenkazimulo, ukuthula kwethu, amandla nensindiso yethu. We understand that siphethe, silawulwa, siholwa, sithwelwe umoya ngcwele. Ngaphandle kwakhe asikwazi ukwenza any move. Ngicela sishaye izandla enkulu and worship the Lord. Singahlala phansi ke bathandekayo, sidlulisa ukubingelela ukukhulu kumama umpostoli uMbuyazi egameni lenkosi yethu Jesu. Omama bonke namhlanje bangabokuqala ekubingeleleni kwethu, sithi nje lolu suku ngokwekhalenda lase South Africa balenze kube kubungazwe omama. Siyabonga kakhulu for irole abayidlalayo, omama bethu enyameni, omama bethu kumoya, bonke babalekile. Siyabonga kakhulu because we have the mother namhlanje, umama wethu mama umpostoli, and siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngaye. Uyisibusiso njengoba kade abazane besho, kuba namandla kakhulu uma uhlala phansi ulalela abazalwane bekhuluma bebonga uNkulunkulu ngomama. Siyabonga, nathi siyambonga omama bonke abakhona, izalukwazi okhokhozi bethu. Siyabonga nomama ukuthi abenze banike ama special gifts. Ngesizulu uthi yinzala abantu. Siyabonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu asibusisele bona nje, asigcinele bona. Inkosi isenzele omkhulu umusa, amen. Kumnandi ukubona ogogo besendlini kaNkulunkulu bekhonza, amen. Kumnandi kakhulu ukubabona bephakathi wethu egameni lenkosi yethu Jesu. Somebody say amen. Malibonga liphinde doyise igama lenkosi. Omunye sefuna ukwazi ngazi ukuthi phuma lapho. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane bami. Thank you. And even also we want to praise God for omama bonke abanye bakhona noba bangabanga ogogo, but we have mothers in this house. Malibonga igama lenkosi. uNkulunkulu siyambonga kakhulu ngabo egameni lenkosi yethu Jesu, amen. Sibonga irole abayidlalayo mama, abantu ababalekile abakhulu, neBhayibheli ligcwele bona nomthelela wabo kwiministry. Sizuyile ukuthi noma uJesu sesesiphambanweni, uma kubalwa abafundi noma phela kwakusevwa isikhathi, kodwa phakathi kwababala abafundi ababalwayo kuvela uJohn umpostoli, yena ovelayo ukuthi wayekhona phansi kwesiphambano.
omama bajuliswanga ukukhala ithule sokuthi uJesu akasopheki sakhala wathi ningamkhaleli don't pray for me ngakho omama babekhala bangathi hawu Jesu siyakulilela hayi ngamkhaleli mina wathi sikhaleleni nina wayesethi nabantwana benu ngakho igama lenkosi usethi Jesu ngokuba uma kunje emthini omanzi kuyoba njani omthini owomileyo wayekhuluma ngama-fires ekhuluma ngomlilo wenhlupheko amen umlilo wenhlupheko ukwazi ukushisa umuntu umanzi kangakanani mangena ukholo lomileyo so that we need to pray and we thank you siyabonga kakhulu ngicela sibatshale izandla kakhulu mama sibingelela uhlalo we-local church obaba bonke we understand ukuthi umfundisi uThambashi we have started a powerful something that siyabutshini manje and stuff and we have divided the church siyabonga ngithe kodwa lamabandla onke fanele ngoJuly indawo ayisekho konke so senza ama-zone sabahlukanisa ama-Sundays ufundisa uxolo nomama balezansi kodwa i-present kamama ifika ziphi ingane ayingapheli halfway ayifike ekhaya amen so now we are doing that and we see that God is doing because we are in the season of multiplication we want to see church growing nokuthi abazane bafunda ukukhonza ama-ministries ney'nkonzo abazane bakhonziswe bakhonze futhi kumnandi kuba ndawonye kodwa kubalulekile usande amen ngasho ngathi nizofila kancane ubona ngathi ithe inamba uxeka kodwa nizobona ngathi njengemoto zangapha ngakithi ngathi ihamba ishayeke emabhampini ngenihleleka nihambe nihlala kahle maliboke igama lenkosi so this is exactly what is going to happen in new normal so adjust akuyona but God is doing wonders amen and I see you still in Cwele ngithi ngiyaniphungula ngisazophinde ngithole indlela enye futhi ngilithi gap futhi mbone ukuthi akucinini kuba ilento efuneka ezulwini malibonge igama lenkosi so God is at work siyabingelela kabakhulu bathandekayo ubabulanga indodana yethu thank you so very much it's good to see you kanye nomalanga egameni kaJesu nabazukulu bami I praise God abavangele ngizoshumayela nabathi ngizo amen o powerful lapha yabona sizomisa amathende la kuzohlehla ofish amen uNkulunkulu muhle let us go straight to the word of God Zion and just bufundeni izwi lenkosi siqhubeka nesubject ye glory of the word of God inkazimulo Yesu ashona sonke sithi inkazimulo yezwi uma ngashokeki ngicela umsholo makhelwane shona thana inkazimulo yezwi ngicela uSunday school teacher umsebenzi kaSunday school teacher ukuthi enze ingane ziya concentrate phezulu phambili akukhona nje ukuyifundisa ngale classini nasengisontweni ukuthi babafundise concentration kube njengase classini amen ari asifundeni izwi lenkosi athandakayo sifundani namhlanje ngizama uqhubeka number 1 she quote uJohn 1 verse 1 ngawufaki ngawu display makuchazwa izwi the nature of the word of God imvelo yezwi sathi izwi likaNkulunkulu lona uqobo cela ngisuse la lela verse besikhuluma ngalo thank you izwi likaNkulunkulu lona uqobo lithi iBhayibheli luNkulunkulu niyakhumbula lo part bazalwane lithi eqaleni wayekhona ulizwi niyakhumbula lo ngxenye ya masikhuluma ngezwi sikhuluma ngaye uNkulunkulu uqobo lwakhe ngoba izwi likaNkulunkulu luyena so umuntu mayinezwi unoNkulunkulu malibonge igama lenkosi hence it's very important church to have the word of God malibonge igama lenkosi mhlawumbe ngayenza nje ngiyise kuyi-human level ngihlisa esizingeni labantu sengathi izwi nje likaNkulunkulu njengoba umuzi umpostoli ekhuluma le voice oyizwayo eyami angithi bazalwane futhi imina uqobo understand abazalwane yeah ivoice eyami futhi imina uqobo noNkulunkulu ngeke umehlukanise nezwi lakhe there's no way ukuthi ungakhipha le ukukhuluma kwami kuyimele eceleni ngicathe enye into ukukhuluma kwami ngaphandle kwami akukho ukukhuluma kwami so le voice oyizwayo ikhishwa ukuthi imina angani uma ngiright in land neze into ngisho le voice esihosho nje oyizayo
iphuma kimi isizathu ngoba iyimi. Awukwazi ukuthi ungahlukanisa ivoice iphimbo lami nami ngoba likimi liyimina. Omunye ukwazi ukuzwa ngathi hawu baba umpostoli lo engakangiboni ezwe izwi ngoba izwi lomuntu luye. Nami nginizwa ngathi uba lokhuluma ngithi hayi ubani ke lokhuluma nikhona nonke bathandekayo ngoba izwi lomuntu lubani bathandekayo luye. Nikhona inkonzweni kodwa. So exactly as the word of God, church, izwi likaNkulunkulu luyena uNkulunkulu uqobo. Malibonge igama lenkosi. So ke now ngifuna sazi ukuthi the word of God is God himself. Ashon sonke ngesizulu sithi izwi likaNkulunkulu luNkulunkulu uqobo. Amen. Yes, the word of God is God himself. Number 1, fantu wazi mawuchaza izwi ukuthi izwi luNkulunkulu. Lubani? Unama scriptures akusupportayo. Ekuqaleni waye khona ulizwi. Ulizwi waye uNkulunkulu. Ulizwi waye kuNkulunkulu. Ulizwi waye uNkulunkulu. Khuluma ngoword. So ngeke ke ucabanga ukuthi izwi it's something else. Izwi uNkulunkulu yena uqobo lwakhe. Malibonke igama lenkosi. And secondly, Zion Church, number 2 ukuthi sachaza sathi izwi likaNkulunkulu limbewu sime kakhulu kulo part ngeke ngisakungena kuyona. Amen. Izwi likaNkulunkulu liseed kaNkulunkulu, limbewu kaNkulunkulu. Imbewu kabani bathandekayo kaNkulunkulu. Yes, sakhuluma sathi fanele ukuthi mawufuna ukwazi ukuthi masithi limbewu kaNkulunkulu siqonda ukuthini, fanele ucheck ukuthi imbewu yini umsebenzi wayo. Ukuze wazi ukuthi izwi limbewu ngani, fanele wazi ukuthi imbewu yona iyimbewu ngani. Ukuze kuthiwe into imbewu ingenxa yani, ingenxa yokuthi bathandekayo iyaproduce. Somebody say amen. Ithiwe into imbewu ngoba iyakhiqiza into efana nayo lo mbewu. Sasithi masithi izwi lenkosi limbewu injulo leyo kumazalwane. Abazalwane should understand that very clear. Ngoba injulo leyo. Masithi izwi lenkosi limbewu injulo leyo. Sefana sicheck umsebenzi wezwi. But quickly nkathi kuthiwa izwi lenkosi limbewu safana ucinga ukuthi umsebenzi wembewu ezwini kuthiwe yini noma umsebenzi wezwi yini. Phakathi kwezinto ezibaliwe lithi iBhayibheli thina sizelwe ngembewu engaboniyo. Izwi likaNkulunkulu ayi all here. Kusho ukuthi sizelwe ngembewu kaNkulunkulu. Nikhona bazalwane. So uma sizelwe ngembewu kaNkulunkulu, umkhiqizo wembewu kaNkulunkulu uzokhipha omunye uNkulunkulu futhi. That's why according to the scriptures, according to the word of God, sisebuNkulunkulwini. Makubanje umhlangano woNkulunkulu siini. Thina sifakwe yini? Sifakwe isidi. Thina sifakwe imbewu ezivele ngayo. Ningasali bazalwane khona nibazalwane. Makubanje meeting yasezulwini uba khona manje. Kuhlangene uNkulunkulu wena uba khona. Umethu uSathane hayi bo lo. Ngiyamkhumbula lo kade ngimbambe ngesandla lo. Athi awumbambe ngakazalo. Manje uzelwe ngembewu engaboneki. Are you all here? Ne understand lento bathandekayo. Ya ngikhulekela nento iphumele kuwena ungabi yasesontweni mos. Yabona mhlawumbe into engasingikhathaze la. Ngakhathaza ukuthi ungilalela sonto li. Yabona ngilalela kokho kuba senkonzweni ngesonto ukuze uphume ekhaya. Ngithanda sethi lento uyikhuluma ibe yilife wena. Once wayifaka lento wayikholwa. Uyifaka emzweni yakhe yaba impilo. There's no devil okwazi ukuhlangana nawe lapha phandle. Ungakasho ukuthi in Jesus name ungakafast. Uyophuma la mademon ahlakazeke. Ungakangeni shok fasting usakhishwa iknowledge. Hallelujah. How much more so at nama exercise? How much more so at my exercise akomoya? Of fasting, prayer, word, or declaration, prayer, and whatsoever. We are more chapel lapho manje. So more shalap, but knowledge itself. Ulwazi lolodwa nje luhlakaza iqhuqhu. Amen. Fana noma ungafast uzila ukudla uthandaza kodwa uma ungazazi it's a problem. USathane ukucashele ekusaba. Athi lo muntu uphethe isibhamu esibi. Phela mawusuka uzila ukudla uthandaza ufasta usuke ufaka uhlohla isibhamu. Phethe ibhamu so. Amen. Kodwa mawusubamba izwi likaNkulunkulu uthola the revelation of the word of God about yourself. Usuke lapho uthola i-identity. Usuke uqonda ukuthi ubani, isibhamu siphethe ubani. Amen. Igane ingozi la mangayinika nanga uboy. Ibhamu esiyingozi. Yabona esiyingozi ngisinika nanga umntwana. Asibambe so. I'm telling you.
kungenzeka loso spam ispam asiyona ingozi kuya ngokuthi sisesandleni sikabani. Omunye ngadlala ngasimoto lo laba bangadlala ngasimoto spam ngasiqhuba kanje phansi hayi kodwa nikhe sontweni ya kulala ku depend esandleni nikhona nibazalwane. Yeah, so I wanted to say to you, church, the word of God is seed. Niyayiqonda lento yembewu. Uyaqonda ukuthi nisele ngezi kodwa. Wena uthi kholwa kakhulu uzele umama nobaba, that is your problem. Ingakho ustakile nje, ustakisa wena usasipambe lakhe kuzalweni kwakho okokuqala, you are Nicodemus. Yabo ne-Nicodem mentality. Yabo umqondo kaNicodem wathi umuntu angahlehla kanjani ongena esibalethweni wazi nje lento yebiology. La sekukhulunywa ngedivine khona nibazalwane. Uyanyuka manje ungena la uzala khona yini. Kadoskela mahaza. Amen. Uzelwe ngembewu engabuni, shona thani ngizelwe ngembewu engabuni. Shona kokugcina thani ngizele ngezwi. Uyaqatha uyishona into uyikholwa khonto eyenza empilweni yakho. Shona thani ngizelwe ngezwi. Uzelwe ngani? Imbewu yini izwi, imbewu kaNkulunkulu. So uNkulunkulu mayizalo zalo omunye uNkulunkulu ayikho ngishilo sathi itshwele likhipha itshele imbewu yetshele ayikho imbewu yetshwele. Imbewu yenkuku ikhipha itshwele, imbewu yenkomo ikhipha inkonyane, imbewu yembuzi ikhipha izinyane, imbewu ye-whatsoever ikhipha ulwakoza, imbewu yamango mayiqatha kaphansi ikhipha isithombo sikamango kodwa. Ngoba kube kuya ukuthi yiphi imbewu ehlangana nalo umhlabathi. So nathi izwe manje kuhlangana nenhliziyo yethu la ngizokhipha umzalwane umsodi lazokhipha uNkulunkulu. Amen. I try all my best. Ngizama ngayo yonke imizamo ukwenza ukuthi understand. Ngiyazi ukuthi lento ngiyiphinda kaningi kufanele. Usuhlale kaningi uyibiza ngento wrong. Manje ka amabawuti arastile ngisazama ngisafaka iQ20 ngizama ukufrag ngiclean isystem ukuthi uthathe into esho uNkulunkulu yeka le show uyi-wrong. Mususho into wrong. Amen. Ya mususho wrong. Cha mina Nkosi yami siyayifuza uyifuzulelani. Uzelwe ngembewu engaboniyo. Siyaqhwisha awuqhwisha qishelani uzelwe ngembewu engaboni. Amen. Don't call yourself a doormat. Praise God. The problem, you look at yourself through your wallet, through your account, through your balance. Akaze uyibuke ngezwi. Problem abantu bayibuka ngebalance abanayo ebank. Yabona manje uthi wena ngiyahlupheka usuke wabuka iaccount qala ubuka ngizwi. Mhla wabuka izwi uyothi account ithi opposite ithi negative dashboard uhambe wrong way account ndini. Ngikhona nibathandekayo. Hambe wrong. I know who I am. Hallelujah. Khona izinto engezikuhloniphe bazalwane shimando school zaya. Uyazi khonto kube besenikhula la ekhaya. Phela izwi bazalwane hamba izwi li deep. Lihamba ngama levels ethi understanding. Yabo ukube seniyakhula kancane bengizonitshela ukuthi ezinye izinto once wayithola ukuthi ubani si attractwa ukuthi wena uyazazi ubani and iqale isondele kuwena konke ngeke izize kuwena ungakazazi wena ubani. Amen. uJesu ba complain laba bazalwane eKhodanike esontweni. Number 1 uJesu laphana ngicela unibambe lento. Abantu abaningi bayitshethe esikhwameni sika Jesu kwangekho lutho. Kuqala emabandleni ethu ukuthi kungabi na account. Kungabi namali kwi-account. But kwi-account kaJesu isikhwama sakhona sasigcwele. This guy uJudas Iscariot waye u-treasurer. Lithi iBhayibheli uJudas Iscariot waye u-treasurer corrupt. Kodwa akakaze babe bankrupt still. Cabanga isikhwama siphethe umuntu wrong. Kodwa uJesu isikhwama sika Jesu sasinenqwaba yemali. Kodwa ebentshontsha futhi uJudas. Kodwa kungazwakali nokungabonakali. uJesu wayine financial team lapha eyayistrong yama kingdom financiers. Kwakunabantu besifazana ababehlangani no business women ababe finance ministry kaJesu kuphela. Bengenze enye into. I'm talking about la mantombazana but labo mama ababhalwe lapha ama millionaire. Ababengenze ngakho uJesu wayithi asuwele siye ngaphesheya. Bena ngangeni kuma logistics. Ukuthi asiye ngaphesheya. Wathi asuwele siye ngaphesheya wahamba uyofasta. Eqala itrip ekuzokhokhisa ezogibeza izimbamu emkhunjini. Emva lokho wanyuka lentabeni wayothandaza ukuthi itrip yaqhubeka. Just one word siyawela. Emva kwalokho khona mina washonjala khona uJesu wayithi emkanje to us ithini plan athi siya ngaphesheya. Kuhlehla team
buyele emuva bayo-organize ukuthi sihamba kanjani. Leli Bhayibheli baqasha yonke imikhumbi yayikhona yaze yangasala ngisho umkhumbi owodwa. UJesu hamba phezu kwamanzi yoba ongasekho ngisho wodwa umkhumbi. That was not just the cheapest ministry. But at one stage it happened. But at one stage it happens in the scripture. AbaFarisi basusa i-argument. Hey, indaba umfundisi wena engatheli intela. Nani khona esontweni? Indaba umfundisi wena engayitheli intela. Nani anithela intela, nikhokhe nani intela. Ile argument mayifika uJesu seyakhuluma into embali okay. Konje lento yentela ihamba kanjani? Kuthelwe emakhosini noma amakhosi athela kubona. Bathi laba hayi phela ngokomthetho amakhishi intela isuke iswa ku government, iswa kumuntu omkhulu. I said okay, la ifuna kumuntu omkhulu yezansi. I said no, it's fine. Why I said so that they may know that I am God. Hayi ngoba yengekho imali yokuthela intela. Wayifuna ukuprova kubontu bani labamfuna intela. Kodwa anike sontweni yazi. Anike sontweni. Bathi laba ngifuna ukubakhombisa bengayithela intela ngoba ngileke ngiswele. Bengayithela intolo bengicabanga sebeya understand ngubani. Bengicabanga ukuthi ibona abangalethi intela kimi ngoba mina ngiphethe umbuso ongena kunyakaziswa. Manje ngoba ba understand ukuthi ahambe ngibakhombisa Peter thatha udobo lwakho oli1 uhamba yehle emfuleni lapha nolwandle ufuka ukhipha inhlanzi kodwa nike esontweni wathi hamba ukhipha inhlanzi wathi inhlanzi yokuqala ozoyikhipha uvule emlonyeni kuyo uzokhipha imali ufuka uthele nithele mina uyithelele nawe nenzela ukuba khombisa ukuthi hey ukube bebazi bebefanele ngoba bebhizi beqonganisa imali yentela nje befuna ukumaintain umbuso ukuba bebezeka mina lo mbuso bengizowuthatha uphakame. I can do anything. I am God. Yini bidela ukuthi inhlanzi zigijimisa imali ngoba ifuna uJesu ngoba uJesu bezazi ubani. uJesu mayiqala ebakhombisa inkazimulo yakhe ukuthi I'm able mina ngingakwazi ukuma kanje inhlanzi zonke zigijime ilethe imali into engakazi yenzeka iphuma imali yomile iphuma enhlanzini esemanzini. I am God enough. Once you find yourself in the word concentrate uyoshinto ireform. Sithi bazalwane bami kodwa nikhona nonke. Asinishumayezele ilizwi lomlolozelo ngikushumayezela izwi le level yoMkhulunkulu. Angisho lo mlolozelo ethi ngikhuluma ngawe mina umi in the position of the word. We need to graduate from being members of the church and people who comes to church every precious Sunday. That is good but not best. Can I say it again? Ukuze sontweni every day kuhle kodwa kuphelele. Okuphelele ukuthi ufinyelela elwazini esesambulweni sokuthi ubani ezwini. Okay, konje ngisazoyethekweni nikhona bathanda bese ngiqala ukufrustrate ukuthi angikwazi ukugcina ngikhonze kanje. Nikhona amen ukhona kodwa. Yeah. So that is so very much important for you. Bamba lento bantwana benkosi. Uyabona lento ubumjovo bengizovela ngithi asiyeke lokhu sikhuluma ngizama ukuvela ngimvaccine. But this thing needs you to uyikholwe. Open your mind. Believe what I preach. Go out here. Believe what I say. Yeah, lento ophuma la uyicabange lento uyidisha ngayo. Buka ithi wenzeni shonse ezantsi. Yeah, lento bamba nanti izwi. Once we do that, kusho ukuthi uma bazana bami iBhayibheli lithi sizelwe ngembewu. Lisibiza ngoNkulunkulu, sho la uhlala khona kusepalace. Ngisho ukuthi mawuthi wena usemNkulunkulwini, la uhlala khona ekhakini emzini wakho, kini. Uyaphenduka immediately kufika wena. Uyashintsha kulelo khaya. Phela akekho uNkulunkulu enganazulu. UNkulunkulu kanjani ongenazulu? Sho ukuthi kuyashintsha kuvela kube ne heaven atmosphere because kuhleli wena. Ay recordani ngempela ngenzo longangizwa la endlini angizwa kodwa lapha. Yabona bafowethu yabona ngishumayela. I can preach for 10 years ingashintsha. This is what I believe in. Wonke umuntu une conviction yakhe. This part ungavuka sekuseni. Ayikho into engikholwa njengokuthi njengomsebenzi owenziwe yizwi in my life. That's what I ngishongilele.
praying, unaleo understanding, atmosphere changes. Oh God. Come on. Worshipping, unale understanding, izulu liyavuleka. You must understand. Uzala ngembe uNkulunkulu omncane shona thani nguNkulunkulu omncane shona. Ungabulawa leli gama ethi mncane kuya ukuthi yini encane. Amen. Yabona, ungani ayizangiqhathanisa into encane ucathi into encane ziyalingana. Ayilingani nazo. Yabo? Nazo into encane ayilingani. Indlovu nje encane, indlovu encane nekati encane. Bobabili bashare uncane kodwa ayabakho equal. Wena uzwa leli gama elincane usuyithetha ushuthi ulula. Yazi ubona ngathi umncane imuphi? Buka ukuthi ngisho umqhathanisa nani. Masithi indlovu encane ungacabanga into elingana nentuthwane la. Masithi indlovu encane you must expect a giant. Indlovu encane inkulu ngisho kunenja endala. You are not in the house. Ngithi mina indlovu encane inkulu ngisho kunenja endala. Indlovu encane inkulu ngisho kunekati elineminyaka u12. Indlovu no one day. Kuya ngokuthi uqhathaniswe na. Njoba ngithi uNkulunkulu omncane musuku uyi-undermine. Kufana no kodwa nithulelele njengoba ngithi uNkulunkulu omncane sefuna uunderstand omkhulu qala ukuze ubone lo mncane ukuthi into encane yoku-undermine wine noma into ethi noma incane fanele uyihloniphe. Shona uthanda uNkulunkulu omncane. Shona uthanda uNkulunkulu omncane. As I'm saying that umhlaba uyanyakaza. Unyakaziswa ukuthi qhamuke wena nje. Fana umazi omkhulu umngakanani qala. Noma lisonto right noma fanele sizame uqashe elinye isonto esoshumayela kulona khona nibazalwane. Let me repeat my statement mhlambe ningizwile. Ngithi indlovu encane inkulu kunenje endala. Ezalwa namhlanje ithi izalwa nje ngaphe kwebhovu. Yini idalelo imbewu yendlovu ayizali into encane. Imbewu yendlovu ayizali into encane. Kangakanani kaNkulunkulu. Oh sure. Oh sure. May God open our eyes. Yabo manje sathanda sento eningi. Ngithanda ukuthi kuvele khanye kuwena ubani. More special mawufika Christ. Awuyena umsonto wesenkwayo nje. Awuyena nje umsonto osonka Sunday. Wena usuyi Sunday time. Izwi lizala and become a giant. That's why umntwana kaNkulunkulu my God hallelujah. Yini leyakwenza mhla usindiswa. Ngela ngwasindiswa ngisho wasindiswa ngaphela. Yini leyakwenza mhla usindiswa. Immediately usindiswa wahlukana nezono ezayikade sesikubambe 4 years. Kade uzamile wahluleka wafika kuJesu once kwangena izwi kanye ngakusasa awusamfuni ubani awusafuni utshwala awusafuni ukwala ngakusasa ungakafast wawungafastile mhla usindiswa wona wahlangana nento epheleleyo wahlangana nezwe liphelele lithuleleni. Usuwenza ngathi imizamo yakho manje ukuhamba la kanti usuka walahla ifaith yalelezwi lokuqala walibambayo. Lelazwi laba namandla okuhlukanisa izithu ungakazini ukudla. Wacika ijacket entsha yakhe endala nojini wakho wayesontweni neteki eyicathulo bazayingekho. You push yourself to church. In the following day. In a space of a week abantu basebeqatha hayibolanga kanti userious ngempela nibani. Week manje buku ngiyakutshela ngifuna ukubona ukuthi usuyingozi kangakanani compared to that time. Manje usune ibhayisi lasezulwini suwazi o fasting wena
hayi kodwa anikho esontweni, hayi bafethu anikho fe real. Manje usuwazo fasting, usuwazo worship, usuwazi iminikelo, usukwazi noku-attend i-altar, usubeke neminikelo yakho, kunama-pledge yakho, kunenyembe zakho la, kunemthandazo yakho, kunama-fasting akho la. Ucabanga usafana, lento yaba namandla kuwe mhla ifika ungakakwazi ukuthandaza. Usabheda umthandazo uthi uNkulunkulu indodana kaJesu. How much more now? Manje we are now saying likhomendeske uyinkosi kuna before. Has the Bible in the book of encwadini yesibili kaPetro lithi grow in the grace, lithi khulana emseni nasekumazini. Siyakhula manje, ukhulile, tshela thani ngikhulile. Lalela, awukhulile esontweni, ukhule kuNkulunkuluwini. Kulento yoMkulunkulu uya ngokuya umbuleka, uya ngokuya kuphuma ama-layers amasha. You are becoming, little Bible sisuka from glory to glory, glory to glory. Alisho akopheske na, lithi from glory to glory, glory to glory. Masilenda kodwa sisuka ku glory, kodwa masisuka lapho another glory. Siya ngokuya siyanyuka enkazimulweni. If that understanding ingakubusa, angisho ukuthi ibe into e-church, ibe into yasesontweni, kube i-life. Ikubuse lento. Are you all in the church? Ngicela ukubuza abazalwane, sebandleni sonke senkonzweni? Kuyezwakala? Kuyakhanya? Hamba nalento, mayithethe. Ukube kuyangama ngabe ngithi phumani, ukube kungaphela khona endlini ye-order. Ngabe nje hamba nje, sathi ungahamba nje ungene emotweni ukhuluma nomuntu uyifukamele lento. Fuke uyikhuluma usifike endlini. Ufike endlini uthi ngenziwe ngokwesabekayo. uNkulunkulu omncane. Athi uSathane, njengoba ungenamali nefridge lichekile linalutho, buke nogesi awukhanyi, buke intambo zihamba kanje ingqamula kanje, phekwe ekhanda lakho le cable, uthi yeke icable ngoNkulunkulu omncane. Enye into ngeke ifixwe imali, izofixwa i-identity. Once wayithola izinto zizoqala irespond. Uhlupheka kuzohlehla. uNkulunkulu akahlupheki, ukugula kuzohlehla. Kuzohlehliswa ukuthi usayithola ubani. Amadimoni azohlehla. Kusondela inkazimulo yoMkulunkulu. So you must understand that the word of God is seed. Somebody say seed. Shona thani ngizelwe ngembewu. Sanibonani boNkulunkulu abancane. Sanibonani boNkulunkulu abancane. Athi ngithi bikele ke Nigeria, sanibonani bo small God. Yeah, you are small God. You are small God. If you can define umuntu, kodwa eChrist, not just ordinary person. Umuntu, it's more. Kwaba ne argument somewhere. Ngathi mina I don't mind. Vele nami ngangayikhulumela contest accusation ngayo. Sikhuluma ngama levels asemkhulunkulweni. Ngithi kuma ranks asemkhulunkulweni is God himself, of which is, must it God himself, we mean God the Father, the Son, the Holy Spirit, that is one God. Afana sithi uNkulunkulu bese uba ngezansi kwakhe, uJesu akekho ngezansi kaNkulunkulu. He is equal to God. According to scriptures. Kahle kahle ngiye ngithi mangifundisa ngeTrinity, ngithi asisho ukuthi God the Father. Abanye bathi God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Ayikho lonto. Out. No. Mawusi understanding yakusifike kahle uthi God the Father, uthi God the Son, uthi God the Holy Spirit. Upointer with direction eyodwa. Awubenze ngathi ba u3. Because this is 3 in 1. So uyasuka ifana nalonto. Kufanele ukuthi ngisho wena ngithi umphefumulo kaMpostoli, umzimba kaMpostoli, umoya kaMpostoli. Kube sangathi umpostoli abawu3. Kanti unawo nje iTrinity uyibona la kuwena. Wena umoya unomphefumulo usemzimbeni kodwa kumuntu oyedwa. That is God. Are you in the church?
or somewhere else? Are you in the church? So that understanding must boost you. Know that the power of the word of God. Yes, izwi lenkosi iBhayibheli lithi sizelwe ngembewu engaboni, and izwi lenkosi ilona elisizeleyo. Malibonge igama lenkosi. Another part engifuna siyibuke iyezwi sikhulume ngayo last week, uthi izwi lenkosi liwubisi esikhula ngalo. Nikhumbula lo part? Izwi lenkosi liyini bathandekayo? Lithi njengabantwana abasanda kuzalwa. Niyakhumbula lo part bazalwane? Yeah, njengabantwana abasanda kuzalwa. Lithi ke langazelelani ubisi lukamoya oliyizwi likaNkulunkulu. Ngishilo ke last week ngabe ngifuna ama students are right. Mawuquote scripture, quote it correct. Alisho uthi ningabantwana abasanda kuzalwa. Cha. Lithi bazalwane, liyasho iBhayibheli sisingane. Lithi nje imitate ingane mayisanda qeda ukuzalwa. As newborn babies desire the pure milk of the word. Alisho let as you are newborn, let as newborn. Alisho to you are newborn babies, let as newborn babies desire the pure milk. Okay, ngithi kancane TV ibhenga kimi kakhulu nje kancane. No, funa uyise ngakwena. Yeah, dear. Push it more. Thank you. Let as newborn babies desire the pure milk of the word. Pure milk of what, bathandekayo? Message that you may grow thereby. Meaning, but at least as you are newborns or whatsoever, let as new njengengane esanda kuzalwa. Alishi nizingane esanda kuzalwa. Lithi njengazo. Shuthi wento ofanele uyenze la ubuka ingane esanda kuzalwa. I-desire yayo to share the same desire ekhona ezingane ezisanda kuzalwa. Yibani nayo ke nani nenziso kwazo kodwa ke nina ezwini. Zona isuke ifuna ubisi nina funa nizwe. Yada ushuthi ngezinye indlela ingane engeke ikwazi ukusurvive ngayo ngaphandle kobisi. Akube njalo nakini. I cannot survive, I cannot grow without the word. Kulindo skula das kapa. Yazi ngikhulekela ukulifuqa izwi kaNkulunkulu kimi. Yasangathi ngalifuqa. Once suthi ngesinye indlela izwi kaNkulunkulu uNkulunkulu qo. Izwi kaNkulunkulu siyazalwa ngalo. Ngathi limbewu ezizele ngalo. Ngamemezela khona la ekhaya noma isonto lali right here. Ngathi the very same word eluNkulunkulu uqobo lwakhe, the very same word sizelwe ngalo. Angithi sizelwe ngembewu yalo, siyi product yalo, siyumkhiqizo walo. Ngikhona nibazalwane, sizithelo ezivela kulo. The very same word sikhula ngalo futhi. Kusho ukuthi siyazalwa ngezwi, siyakhula ngezwi. Ngikhona bazalwane. Masefanele sikhule asdivert asikwenye into siya kulo futhi izwe silihle njengobisi ke manje sesenzela for our growth. Meaning when we use from A to Z. Ngizama ucabanga ukuthi yini konje engangena phakathi kwempilo yakho. Hambe uyocheck ukuthi khona into eyakaphazamisizwe. Ayikhona moshi. Uthe uNkulunkulu elikhuluma eligaranta wathi linjalo izwe liphuma emlonyeni wami. Wathi alibuyele emuva lingawenzanga umsebenzi engiphume wona. Kusho ukuthi ngezinye indlela akukho la lifika lifeyile khona. Lento wayiqonda ukuthi izwe alifeyile. Uthi mengalithumi assignment uthi alibuyele emuva lingawufezile umsebenzi. Kusho ukuthi izwe alifeyile. Umuntu azelwe izwi ke kodwa khona mazalo odla izwi okhula ngezwi ufeyila phi ke uma lingafeyili izwi. Uma izwi kaNkulunkulu lingafeyili ufeyila kanjani ozelwe yilona? Ingakho iBhayibheli lithi you are more than conquerors. Alithembile ukubuyazi waseshowe lithemba imbewu. Ingakho ezulwini ku illegal ukuhlangana nawe uhlulekile.
hayi ku illegal thiwa kanjani awukhamba makuhlangana nawe uhlulekile kuthiwa ezweni awukhamba nale ayithi bathemba ukuthi awungahle bhuti umude kanje no babuka imbewu ozelwe ngayo ayibathi akekho umuntu oproduce la wazalwa ngalento ayihlulekisi lento uhluleke kanjani for ukhaze you need to account I know you'll tell us how did you fail uhluleke kanjani uthi ayinkosi manje angazi kanjani ayilele nkosana ayilele nkosi yami nkosi yami ngize ngabona ukuthi ayikho lento ngaphosa ithawula athi no siyakubona ukwenza impela kodwa xa ukuthi hawu no awushiyela into nje siyabona manje simangaza ukuthi kanjani uthi hawu nawe nkosi ububona athi ini what do you mean baba no ngizama ukuqhathanisa into ozelwe ngayo uthi akekho umuntu wakwazalwa ngalento sithi I should compromise imbewu noma uyeka isitu devil is not dangerous Satan can Satan akayona ingozi kodwa izwi kaNkulunkulu liyingozi niyafuna ukwazi ithini ingozi izwi ozelwe ngayo ngaphinda uthi Satan is dangerous you are lying word of God is dangerous yabo nje ngishumela kanje uSathane ulilele bheke phezulu sihlalo sakhe esingcolile sibheke phezulu na yonke team yakhe le cabinet yakhe akekho omile manje because once you take uyazi umuntu oyedwa la endlini ongathatha lento ayenze serious yakutshela ishort izohluleka umcontain ngisho izohluleka umgcina kunomuntu ohamba la kala akanilawuleki adingeka abathatha abawu10 ukuze kunyakazise isithi ngena umthatho oyedwa nje ayidunga indawo yonke la imosha one false prophet ayivela idunga indawo yonke imosha how much more one righteous man I told abazalwane and I'm preaching this I preached this even nalaba planga abatshela abazalwane ngathi uyabona uJesu ku Matthew 10 ethuma abafundi abawu70 wabanikeza amandla 70 people 70 disciples wathi ngena nemzini ashona sonke sithi emzini malithi emzini alisho kwambuyazi kwamtunga kwadlameni kwabantu banalo Matthew lithi iBhayibheli uJesu wangena emzini ngisemzaneni abantu usho ukuthi amadolobha amancane amakhulu wabathuma kuma cities lithi wabathuma 2 by 2 Sho uJesu wa strategize wathi okay la ishow ngizofaka about 2 wayesethi idolobha eliseduze Menmouth ngizofaka 2 abanye wathuma 2 eKingindlovu wafaka enye 2 wayifaka eStem wa2 eMandeli ayi kodwa anikho hayi kwambuyazi kwabani umbuyazi unyakaziswa ile 2 zangena kuma cities kwathiwa nini assignment nizodlala ama cities onke ufuna ningibuyisela ireport 2 feed by the Holy Ghost begcwelizwe babethi mabengene edolobhe lininyakazi iBhayibheli bathi beqhamuka abapostoli kwamenyezwa kwathiwa naba laba bagembeqela idolobha balibhekise phansi kwathiwa naba laba bagembeqela umuzi njengoba thiwa bagembeqela umuzi kuthiwa naba laba babhekisa phansi ama cities but check them bebekade betoba bahlangana nembewu yabashintsha Moyibamba lento izokwenza umuntu osupernatural. That's why when David disconnects you from the word of God, usuke disconnect enkulunkuluwini. Wenzela ukuthi ube uSamson ongesana noyele. Just an ordinary person. And this guy yashi statement esikhulu kabi uSamson wangithusa. Wathi mani ngagundi inwele zami. Nina nimsaba lapho uSamson kanje hayi. Mina la ngabona khonto lo muntu oyingozi kanjani. Wathi mani ngagundi inwele zami. Zwani usethini wababa? Usethi niyo kunde inwele zami wathi uthi ke ngiyoba sengiba njengabantu bonke nje. Kanti kade unjani qale? Behlana sithi malume. Uthi hayi benisho kumalume mama. Manithi malume mina ngicela nibhekene umsalume. Ngicela ufusela ngihlale kahle. Manithi malume ubenisho into wrong. Angifani no malume bonke.
Amen. Sambe ngoba nasikhathi sokuthandaza sisondela. Liyabambeka lonto. So izwi lenkosi lithi ke milk this time. Milk. Somebody say amen. Somebody say amen. Yes, milk this time. Milk. The same word siyazalwa ngalo. The same word isikhula ngalo. Awusho thanda ngizelwa ngezwi. Ngikhula ngezwi. Ukhula ngani konje? Uzalwa ngani futhi? Lubani izwi? Awu seklasini right. Lubani izwi? Yeah. Twa njengengane esanda kuzalwa langazalelana. But that is one of the keys. Once you don't have that desire, you become an ordinary member of the church. You become the church core. A good person, by the way. Abantu said those are good people. Those are good people. Amen. Yeah. But right and relevant people, those are relevant and right and powerful. Powerful people. Then Jeremiah 23 verses number 29. And I said, take winning 2 million. Tado babu shumali day out this cat is seat. Yo. So sholo baba look at pinda day out. Funda phela ke manje angikatholi. It's not my word. I ask funda nangezulu. Jeremiah 23 verse 29. Sukumelana. Ngoba ngokubuza ngelanga ukuthi uhlayelani phansi. Kodwa funda ke namhlanje. Yes, come to. Izwi lami alinjengomlilo yini? Alinjengawona umlilo. Izwi lami alinjani? Nithuleleni kangaka. Izwi lami alinjengani? Is not my word like fire. So uyabona uxoshelwane kulona. Wena ubona iBhayibheli nele kuzani, but usathana ubona ini? Umlilo. Ubuza uJesu la ngazi ukuthi kubona guys, why are you nenza izwi lami sengathi is one of the alinjengomlilo oniswa. Ningakhohlwa izwi uNkulunkulu ubani? Bakodwa bafuna yangihlanyisizwa ayingeke. Ayingeke. Izwi ubani qala? Liyini futhi limbewu, liyini bathalakale? Liubisi, liyini futhi? Konke sithola futhi manje la liubani, liyini futhi? Lumlilo. Same word. Once you have the word of God, we have fire. Ngiyazi nonke manicabanga umlilo ngicabanga lapha nishisa khona izibi ngaphandle. Oh, ayifani nomlilo. Bazalwane bami, awuthi nginitshela iscience yasezulwini ngoba ma umuntu wasikaNkulunkulu unomoya kaNkulunkulu, you know things. More special things of heaven. Abanye basho nithatha lezinto no Jesu bambuza kanjani. Bathi ngathi indodana kaJoseph le ithatha lezinto. Listen, the volume of fire, the volume of heat, isishiso sokushisa salomlilo usebenzise ekhaya okwazi uNkulunkulu wasehlisa. Ngoba wayenze ukuthi usondele kuona ukwazi ukuthi ukuseve. Mhla umlilo wanyusa ivolume yakhona ngeke upheke. Lo umlilo wena owaziyo akuwona lo mlilo lo oqothulayo. Yilo mlilo okwathi oseva wena uzupheka ukudla. Wehliselwe leya volume. Amen. Umlilo like fire. Ucabanga lo buyiwothe mawushisela wemame. Akukhulunywa ngawo la. All right, let's check this one. Abanye abantu babekade bene understanding of ivolume yomlilo iyakwazi ukunyuswa. uNebuchadnezzar. Nebuchadnezzar wayazi ukuthi you can increase the volume of fire. Amen. Le science angimazi wayithathe blo ababo wayideep. Go read the scripture. Leli iBhayibheli basimlilo isithanda sonke akusho ukuthi kusandiswa. Cha, twasaphindwa ka7. Alisho isithanda somlilo sakhulisa sikade sisincane. Phela wangasho dayina abafana
ngoba siyanibona senzele isithando somlilo manje ngathi niba u3 babevela abafana bewu3 akadla inamba enyuke njengoba beqhubeka babuyela phambi kwenkosi bathi ngeke sikhothame yadinwa inkosi yasiphinda phindeni 7 times leya science safana uyisondele leduze he makes fire ekathi umlilo nje ordinary wayenza manje yaphinda phinda ukushisa kwawo hayi wanda lo washisa more Little Bible in a way that awunangeke sontweni nje nanilovile Little Bible in a way that abantu ababayofaka neobani oShadrach emlilweni basha bengakabafaki khona beshisa umlilo ngoba ivolume of fire was so high wangaphekwa lapha kwakumlilo wempindiselo akupheka ukudla buka uNebuchadnezzar ubambele ya science angimazi wenze njani nongicwaningela ubambele ya science okwazi ukwenza ivolume omlilo ishise more same fire how much more yo hallelujah alike sontweni ayini yangihlupha ke namhlanje listen how much more the word of God jobethi alinjengo umlilo yini akaqonde lento ingaphezulu umlilo wesithanda somlilo saphinda uNebuchadnezzar kusho ukuthi mawuphathishwe uphatha the consuming fire. Whenever you enter, you see fire. Look at Bible. If you have the word of God, nothing stands before you. You are not just an ordinary citizen. Awuyena umhlalo walange idea awulawule iHome Affairs awuyona team yamahoya kaHome Affairs one certificate that wenziwa certificate wena ube la we are more than that the Bible your citizenship is in heaven ungumhlalo wasezulwini anjenge izwi lami anjengomlilo athi ukutshela imfihlo uSathana sekufihlele yona for years wena mawuqhamuka uSathana ushintsha istrad oh amen and devil will never tell you that because njalo uSathane leli Bible inyoka yayiyiqili kunazo zonke izilwane yayini iqili akuyena umuntu powerful uyiqili umuntu wama tricks oyicemba umuntu okwazi ukudlala ngomnqondo womuntu amanipulate ayibambe ingqondo yomuntu amenze sangazi ukuthi akayona lonto ebeyiyona amenze sangathi angaboni into afuza abuye ayibona abone into afuza ukuthi akayiboni kodwa nikho that's how devil operates. Devil is not a powerful monster but it's a scam. He tells you are nothing while asking you are something. He tells you are weak as regards to powerful. Ukutshela wena buku la isandleni sami futhi uma ungekho ngempela la uvela thula now usuyibona ngathula ngempela that time uyibona thula usuzusho thula ima uqala kuba lapha mungakasho wenthula awukho lapha phela ukufa nokuphila kusemandleni olima ke amen uSathane mayithotarisha ugada uthi uthini ngoba uqala ukwenzeka lento efuna uSathane emhlase kusho wena hayi mhlayisa kulini the day you say ngiyahlupheka athi uSathane ke sesiactivateile uvele kuthiwa active kushaya lo phiko lika correct ipassword yokungena kuyo yonke uSathane ayifaka kuyona uwena obusho Motha ngilutho kuthiwa active uSathane ngathi awilutho for 10 years uSathane wame ephuca inkazumulo uNkulunkulu yini inkazumulo iweight isisindo yini isindo ukuthi ushintshe ibe njalo yo uSathane akanayo lo privilege ukuthi izinto zenzeke Satan can say you'll die uvela uphile kakhulu naseqaleni but if devil says you'll die yes you'll die usuka ecela ukuthi ngicela ungisholo phela mfo usuka ethi ngicela ungisholo mfo ngoba mina mangisho vela kwenzeki kodwa izinto eziqala ukwenzeka mayishuwa wena ngoba uNkulunkulu ke sethi nigunya devil knows where the authority is
yazi igunya lingabuphi. Uma libona lingapha uye kulo muntu ophethe igunya athi mhlobo wami ngiyacela ungikhulumela lento. Usathana ufana noBarak. uBarak uIsrael wawuphambi kwakhe. Kodwa wazi uBarak ukuthi mina ngisho ngathi la ngeke baqala kiseke. Wayoqasha uBiliam. That is what exactly the devil is doing. Usathana mayifuna uactivate izinto in your life uqasha wena futhi. Devil knows matter weak omtshela. Ungcono mungenalo izozo lisho vele uphuza ngisho amanzi. Athi usofa ngifuna ukusho. uJeremiah wathi ngingani wathi ungaphindi kahle siyaxwayisa manje. Ungaphindi uyezwa. Okugcina ngiyakuwonisha. Sifuna ukwenza into eziserious now. Ungayikhuluma into enegative. Ungasho ukuthi umntwana. Siyazwana? Ungaphindi. Ungasho. Because le assignment njengoba ngithi siyosiphula siyotshala siyokwenza into ecritical now. Kodwa uma uzophinda ukhuluma into esingayingekho kuyivocab yasezulwini zomosha. No. Ungaphindi uthi umntwana. Wathi yes sir. Wasethi ubonani? Wathi ngibona ihlahla sebona umuntu wathi nakho ke ilanguage siyamesha. Angifuni sikhuluma into engafani na. Ngibona enye into wena ubone enye into. Nishe enye into wena ushe enye into. Yo, fanele sibone into eyifana wathi ubone kahle. Wasithi izwi lami ngiyolilinda kube ngilenze. Yo. Akuphunyuzele enye kingdom. Ine language yayo. Ine language yayo. Kunomhlaba wakhona la uphila komnye umhlaba wethu. Amen ba. Ungasho nje. Tayidlala khona uhlupheka. Hawu! Kusho uNkulunkulu wonke. Uyacabanga umhlaba wakho bowawudala wena ngabe ugcweleni, ngabe ugcwele insizwe. uNkulunkulu wathi ebona ubumnyama wathi akube khona ukhanya. Akayikhulumanga indaba obumnyama nangelilodwa ilanga ngoba uNkulunkulu kube wathi hayi inkosi idlala wathi uNkulunkulu wami nidlala bona ubumnyama obugcwele ngabe bugcwele bona namanje. Ngoba uNkulunkulu akakhulumi noma ishotha uNkulunkulu akakhulumi noma ini. Uzofika ekhaya ukhuluma into enegative. Awulele ekhaya bakithi nawu lo gesi nokudla la ekhaya kuphela njalo. Thina nje sidlala ukuhlupheka. Kuphela ugesi awudlala ukuhlupheka ugesi ophelile. Awuhlupheki u10 rand ongenawo. Ngokuphela kagesi nje usuthi uyahlupheka. Ngokuphela kwekhadi. Khadi nje lela Eskom. Sukhuluma into enkulu kangaka. Uyazohlupheka kwispirit. Yo. Usubiza amademon deep kangaka, the deepest demons. Hlupheka idemon elimbi kabi. Ulandele idemon egqoka amanephu izongena in your life. Yo. Hey. Phela mawubiza uPhapi kusabela uPhapi, mawubiza inkuku kusabela yonke into nama language ayo. Amen ba. Futhi kuresponda lento oyibizayo. Ushaya ikhwalo. Qhamuka izinja. Mawuthi qhamuka inkuku. Ayithi. Wonke umsindo ukhiphayo attract something. Mawuthi uyahlupheka kuza khona. Yo. Umsindo okhisha umuntu ulanda lento ayibiza ngomsindo. Awukho umsindo ongasho lutho. Yonke into ibizwa yilento oyikhiphela. Mon. Qhamuka inkuku. Umuntu ngiyahlupheka qhamuka khona. Futhi umsindo into engiyithanda ngento mawuthi inkuku ziya ngala umsindo ungakhona ayihambi iqinga noma ikuphi. Yona into engathi ke ithanda ukuba nzima nobunandi yakhona. Uthi ngisho singathi la endlini sonke la endlini singakhuluma isibusiso kube khona oyedwa obiza into ehlukile ayizugcwala kuthina sonke. Ngala imenyezwa kakhona into. Change your language. Kulindele enye into umemezele. Umemeza uthongo ubulindele uthokozane. Hayi. Athi wathaka. Thaka. Obani sihlala nawe emakhaya. Phela kumnandi emakhaya. Niyafonelana. Athi nasivele ume phandle. Wathaka ngithi wathaka. Ubumeza ngaphesheya komfulana. Wathaka. Lo biza igama lakho ulindene emnyango.
uthi wahlupheka. That's why iBhayibheli says Joel mayise khuluma a prophet engasadlali uthi weak akathi nginamandla uthi ophuwa uthi oshupheka let the poor say I am rich. Read it up. And you should let the poor act. You say kusondela into eyimezayo manje uSathane vela kuprovoke akushaya ngamaphanje amabili athi uthini uthi ngiyahlupheka athi hayi bengifuna lo gama nje amaphanje bezoza la lonto akwazi ukukhuluma nomuntu ethi ngeke kulunge uvela ukuthi kuzolunga kanjani uma usho wena uthi ngeke kulunge sizoyilungisa kanjani vele hayi baba singenza nje ngeyisalunga okwazi uma umuntu ungafana umzamo kumsebenza ingqondo uthi hayi akona amalanguage akhulunywa umuntu lo onezwi angayisalunga lezi ngane baba ngikhulume angazi yabona ngeke ngabiza umhlangano onomalume kuphela nje omunye umhlangano unoba omncane bodwa nje muba mdala ngicela ume khona umhlangano onoba bomdala kuphela inkayimane zala ekhaya ngaphinda ngabiza auntie lezi ingane zebe nje yazi ngiyakutshela mfundisi sizwa ngami ngeke isalunga lezi ngane athi uSathane imake ziqala ukungalungi so I want a certificate and you sign as it fanele stable njengonkulunkulu uthi ubumnyama ubona kahle noxwa ulibona kahle uthi kodwa akube khona ukukhanya bathi baba wakho uthini uthi lo uzoshumayela naye baba wakho uthini uthi lo uzobe phethe microphone ememeza ukuthi Jesu Kristu inkosi mama wakho uthini wena uthi lo uprofeti kaNkulunkulu lo umuntu wetebo nithuleleni. You are acting like God. It's not my word like fire. It's not my word like fire. It's not my word like what? Fire. It's not my word like what? Fire. Lalela ke signature ke le njalo mawuhlala nento ethi says the Lord was it is a prophetic signature. uNkulunkulu mayisayina akathi what says the Lord? Signature. Mawuthi isho kusho inkosi signature. Then the Bible says the Lord. Message to an end. Look to end like a hammer. There's a hammer. Sand. That breaks the rocks. Okay, that breaks the rock in pieces. Alinjengomlilo na. Shontani izulu umlilo. Anganoma ibandla right. Shontani izulu umlilo. Lishisa konke. There are things in your life that needs fire. That does not need hammer, fire. That needs fire. Contact you. Or figure. Sengiyamhlonipha la mzalwana wayicela ingoma ethi sinomlilo kabanika That's a strong declaration. Shut up. Strong declaration. Go out here if you have a word. I'm sorry. Tinise is becoming real to us. So the Bible says also it's not Israel. All the stubborn rocks in life sifike kwangqinga nje anwazi lapha niyakwazi kodwa lapha kwangqinga nje makuthiwa kwangqinga nje kusho ukuthi kumithi elikhulu phambi kwakho there's no way
but the word. Uyingozi umuntu ophethe izwi. Angifakele amplified version. Hayi iyahlangisa. Ayahlangisa. But fake amplified my Bible lakho la ngempela nina. Uyawina siphume. Awunayo. Alright, cela ufundele amplified version sifunde nje. Ubani ophethe isigisi amplified version. Angifundela ma. Nayi. What's my word like fire that consumes all that cannot endure the test, says the Lord. And like a hammer that breaks in pieces the rock of the most stubborn resistance. And like a hammer that breaks in pieces the rock. Okay, thank you, Jesus. It's not my word like fire. Ngiyabonga ma, ngiyabonga. That consumes. Seniyawubona umlilo wenzani? Bakuthiwa consuming fire, sweet perfume. Without some fragrance, in finished place. It's a consuming fire. We enter endaweni othuka izinto ezitshalwa amadimoni. Yiyo lento bayibuza abantu siyabathatha abathakatheki. Sabe sabanye bathi siyathakatha, bethakathiswa ukuthi basithinta isithakathiso ukuthi basithakatha sithakatheki. Because immediately we sifika endaweni vele kuthi vele shisa kwasana. There are things that will never happen in your presence. At one stage, Mr. Drivers Pumala in Konzo, how many years back, man? 3-4 years back. Sas Pumakon like Lokoza. Masela si license. Sas abena usaki. Masela si license. Play cross like as Bizongana. What Virginia? Yeah, but like Mountain View, yes, like Mountain View. Mas Sami is pagling look no lotilo. What is the motor flowers? It's a chica say king. Must pag Angela. Then Salandelo motor a van. A blue, it's like a twin cap. I don't know how I noticed that car because it is embargoed. So that car packed. Not a Samis was blocked with him. I tell you, I bring motor any among like telling what about fun about two petit pan. By a global, by a shy wind in so. Why should it consuming fire? We say sweet. Abantu basuke bashawa ukuthi bafuna ukwenza into kanti kunabantu abagcwele umlilo la. This time akuyona inyanga lo muntu ngiyamazi ukuthi ikhanda lakhe laswela cabanga ukuthi lo muntu ongudlayo ngisawuqhubeka ngiwudle ukube kuyakazi ukukhuluma nanganga ukuthi umnikeze i-microphone ukuthi siwula ubukwazi uhanjelwa uNkulunkulu. I-problem yaleza inqaba kwehla umfana oyedwa onespeed ngingamkhuluma ngisho ngaqhamuka la ngathi nayi that guy because sasimbona live show eduze kwethu kwathi ephethe isibhamu esincane wehla so phambi kwakhe wathi emdubula lo mfo usilandela ngemuva so waphuma la phambi kwethu wayisemncane usamba waphuma la phambi kwethu wajika la zareyisa so uyabona sebhabhathiswa abantu khona ngazithi kwenziwani lapha futhi afuna ayofaka umthandazo serious la le band leyo bayijika lo munye oncoming traffic uzama ukumdubula so lutho ithi ingqondo yethu iyalayizwe masiqhubeka sithi sofuca imoto ibheke phezulu ukhona umuntu ofile sake sama kancane nathi shoko ukuthi what is happening sabe sadonisa imoto sabalandela siyaqhubeka lokho ngithi hawu bamshiya lo
ingqondo yethu uthi yawo mase sele nathi la uzofuna ulift la kuthina awuthi hayi shothi athi ngigibela khona bamshiya lo wabalandela ngemuva einyawo samlandela nathi sadlula sinamsebenzi but anza singene kuya sabalandela sokuthi siyayibona imoto ehlaza ibheke ebhazini sithema sesijika amajika la sithi wathi umoya ngcwele kumina bengeke itiming ibe wrong ngoba uma nihamba nezingelosi nelanga bulomlilo lomlilo akuwona umlilo wokusonda akuwona ukupheka amaqanda is a consuming fire ushafisa ngisho ama-plans amadimoni kukhona izinto engenzeki makufika wena uthi uma ungena leso zinto ayihleke somebody say Jesus somebody say hallelujah consuming fire once you have the word of God khona izinto engenzeki ushafisa amaceba abathakathi uhlehla ikhaya. I told you one day that I call like utanda zanani manje yasihamba kanjani into siyethanda. I told you one day sasila I call ngombe ngifunde seqalile ngihlaba eqalile sithanda zanani. Yala listen I told you sasila ukuthi one of inkosi yenye egcwele amandla kamoya ngcwele umzalwane listen kwangena inkabi sizoyikhomba wathi mayibona abafana bemkhombe ngeibhamu kanje wavuka namaphitsha wathi ngegama lika Jesu wathi ngegama lika Jesu umfana waphula itrigger yathi isibhamu wathi uphula itrigger isibhamu wathi in Jesus name wathi uphula itrigger isibhamu wathi uphula itrigger isibhamu wathi ngegama lika Jesu waphula umfana wambaleka uthema ebaleka ephuma kwi-territory kule territory eninkazimulo kaNkulunkulu uthema iphuma ngaphandle wathi uyasitesta ibhamu sakhulu uzama ukumtshela uNkulunkulu ukuthi lalela ubengakhombi ngestories ubekhomba ngesibhamu utheme edlula nje la umlilo uthina khona wathi esidonsa ibhamu sakhulu wathi esidonsa ibhamu sakhulu wathi ibhamu kathi bekithi beseni kwasuthi uhambe wrong uhamba nomlilo oqothulayo ukhona izinto ezingenzeki carry the word of God. Akuyona into yokusonda le akuyona incwadi yokusonda la ke samakhama mama akuyona incwadi yokusonda iwill ayanika inkozweni come on church what is this yini will incwadi yamafa iwill akuyona it's not a soldering thing iwill incwadi yamafa ila kubhalwe khona la kubhalwe khona wena uyibeneficiary ila kubhalwe khona izinto engamalungelo akho iwill igama eliTestament lisho a will ingakho kuthiwa a New Testament and Old Testament Old Testament and New Testament go and trace igama eliTestament kusho iwill kufana iyafana ukuthi ifa iTestament edala neTestament elisha kusho ifa lakho kwi-Old Testament ifa lakho kwi-New Testament iwill hlana lencwadi hlana umqulu ihle lento phenya la kuthiwani nawe cinga la uzoyithola thola izinto ezibhalwe la yeka le ebhalwe ulokhuzana yeka le ebhalwe uSathane yeka le ebhalwe amadimoni yeka le show Satan in your mind take this one Thina sinomlilo soft hamba ngama-strings kanjalo nto ungayifaki i-drums the worship team yami I know that you are trying your best bantwana bami you are trying your best because makugumuka abantu benkozo fanele si-adjust sifake abanye but they are trying they are doing siphamise izandla thina ke sinomlilo kaJehova
authority of the Lord. I want you to pray tonight, today. Just make a declaration. What tandaze njengengane namhlanje? Tandaze and declare. I am what the word of God says I'm what. Ngilokhu izwi lenkosi elithi ngikho. Sathi ngazothandaza ngesibindi namhlanje. Ihubo 119, I think it's verses number 108. Lithi izwi la kaNkulunkulu licebile kakhulu, ucwebile kakhulu. And inceku yakhe iyalithanda. I choose your word. I choose your word. There are so many things that speaks. There are so many things with voices. But I choose the word of God. The devil can speak, you can speak, your mind can speak, nature can speak, demons can speak. But the word of God is the final. Amongst many voices, choose the word of God. Ufuna sonke sithandaze namhlanje uthi inkosi makube kimi njengezwi lakho. Kwasho intombazane emadoda yakwaJuda yathi makube kimi njengokusho kwezwi. Kwenzeka isimangalise empilweni. Kwavele kwangena yaba pregnant. Isystem yebiology ingathathanga over. First time in the history. Izwi liwakwenza ama impossibilities. Lishintsha ama impossibilities, I want to say. Lishintsha ama impossibilities lwenza ama possibilities. Lenza izinto engenzeki zenzeke. If you want to see your miracle in your life, accept the word of God as it is, not it is. Musu ukuthatha olithandayo nolithembayo nocabanga ukuthi lona right, thatha linje ngoba linjalo. Lidle undlu. Lidle lonke liphelele. Ungalifry lose ngomlilo. Udle nezibili zonke zakhona. Eat it. Funa sonke sivule umlomo sithandaza sinomlilo. Sinomlilo. Kajehova. Thina ke sinomlilo. Sishola Jehova. Sinomlilo. Come on, let's lift our hands and say, Sinomlilo. Umlilo wetu na Jehova. Siyabonga baba wethu ogcwele. Come on, open your mouth and declare. Father, we choose your word. Oh, your word is true. Izwi lakho liphilile. Libukhali lineziqhembe isikayo nhlangothi zombili. Izwi lakho liweni uqobo. Silibandla lakho. We choose your word. La propodes calamandos consultemai. Ala brandos codes citadando. Revive me. Revive me. In the ministry of your word. I trust your word. I believe your word. I speak your word. It is without total code. I fill my life with your word. Your word, your word, your word, your word, your word. Your word, your word, your word. La bosha, la bosa. Your word, your word, your word. Your word.
Mandes kola brehesi anabosha. Father, we choose izwi lakho linamandla liphilile. We choose izwi lakho. Yes. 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 Thank you, Jesus. Asiphambe izandla zethu. Let us lift our hands. Softly, Lord, let's lift our hands. Let's lift our hands. Moingwele is speaking to me right now. We need to return to the word of God. Uthi uJesu ukhuluma nabaFarisi kodwa ke la uthi ngenxa yokuthi nisilahlile ihluthulelo solwazi, the key of knowledge. Key of knowledge. Kwenye ingxenye ukhuluma nabo uthi nitukile ngenxa yokuthi ningayazi imibhalo namandla kaNkulunkulu. We need to push the church back to the word of God and begin to believe the word of God. There are so many things that is in our mind. Generation yet is a good, but good readers. People can read, but not the word of God. There's a challenge of reading the word of God. The level and the standard of study of the word of God is very low in our time. As a result, devil capitalize. Because in the Bible, abantu bambabhutshisa okuswela ulwazi. Mungalazi izwi njengomuntu ongayazi will. I want us to pray. God uzothandaza. Nkosi ngiyathandaza. Sikhulekela idesire yezwi lakho. Namhlanje ubuye wafundisa nathi ethi njengabantwana basanda kuzala. We are praying for that. That hunger, that desire. If leyanto efakwe enganeni eyenza ukuthi zelulanga zelulubisi. Sikhulekela yona obifakwe ebandleni ubibandla lilangazelele izwi. We pray for the hunger of the word of God, that desire. Ibandla elilithanda izwi, ibandla elilidla izwi. Kume nomprofeti wathi akadlela umqulu wamfunza izwi wathi akawudla ukuhlafune lithi wawumnandi emlonyeni njengenyosi. Kodwa mawufika esiswini sakhe washintsha ngoba usuklina izinto wababa waflasha ngisho nezinto engadingeki. Sithandazela lonto Nkosi. Let your word come in our lives and change things, shape our character, shape our mindset, align us. Izwi lakho libuyise ubuNkulunkulu empilweni zethu. Singaphili njengamasonto namakholwa nje agcwalisa izindlu zamasonto, but sibe kingdom, sibe instrumental, sibe izitsha, sibe ngama weapons, sibe ngamazembe ogawula ngawo. Siyabonga Baba ukuthi siyasuka
kwi-normal level sinyukela kwi-extraordinary level where umhlaba esophila kuwo kumhlaba wethu. Thatha udumo lonke again, bless your own church in Jesus mighty name, amen. Simshayela uNkulunkulu izandla enkulu. Dala shayela uNkulunkulu izandla enkulu. Ngicela before we close, maybe ukhona umuntu ompostoli ungakayivala inkonzo, ngiyadinga umamukela uJesu. Njengoba bathi ushumayela manje ngisiwe umoya wami unyakaza. Ngezwe isidingo songena kule mpilo yesu likaNkulunkulu. Bafethu isango la khona uJesu. Adamu walahlizwe kwangena isono. uJesu wabuyisizwe kwabuya ukuphila okuphakade. Yeah. Into yaphuma lapho kwaphuma izwe Eden. Sathana akabambanga umuntu, athumela ngagebenga akakhombanga umuntu ngayibhanga. Wa challenge izwe, balidedela izwe bangena ukufa. No Jesu akabambanga umuntu ngesibhamu, akenza ngalutho, watshala izwe, alimukela izwe kwaukuphila. Nawo namhlanje ungathatha nanti izwe, umamukela uJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yakho, and your life will change. Mawukhona under this roof, I want to pray with you. Angifuni ukushasa ngathi sonke sifikile, sizelwe ngezwi likaNkulunkulu. Mawukhona ungaphamisa isandla sakho uthi apostle, pray with me before you close your service. Pray with me. Just lift up your hand and be honest to yourself. Indaba yensindiso, it's personal. Idinga ukuthi umuntu abe honest. You don't zama ushaya sangazuthi. Please lift up your hand. I want to pray with you. Uma sonke sifikile kuJesu, I want to praise God. Amen. Baba ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu omuhle nomkhulu. Udumo lonke lufanele nesibongo lungezakho. In Jesus mighty name. Amen. Asilethe umnikelo wokubonga. Bathandekayo, then we close our precious service. Come and give. Sheshisani ngijaha ukubusisa imoto phandle. Kuthiwa kunemoto ifamily yakamke ngithenga imoto entsha lapho ngisawe ibusisa. Sheshani yangibambezelo sanjonikela. Asizoletha umnikelo wokubonga. God bless you. Ngosingiphe ubuhlakani uzenqaphele yebo ngibonise indlela Siyabonga kakhulu uNkulunkulu wethu ekseni, siyabonga ukukhuluma kwakho, izwi lakho, ukusiqaqela lona nje izwi lakho, ukuba kungabikho noyedwa la phakathi kwethu oyophuma without an understanding yezwi lakho. Siyabonga ngalo uNkulunkulu wethu sulukhulumile kithi. Siyabonga ukuthi lizophinda liqhubeke libe liwenza umsebenzi. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi izwi lakho lisibane enyaweni zethu. Njengoba sizophuma lapha yilo elihamba phambi kwethu, let's direct us. Sisemakhaya uNkulunkulu wethu izwi lakho liyaqhubeka liwenza umsebenzi ophelele. Siyabonga ngalo ekseni, aliqhubeke likhulume empilweni zethu, likhulume inhlizweni zethu, ukhulume ngalo kithi. Ngisho sesisodwane emakhaya ungathuli ngezwi lakho.
lakho elithi izwi lakho kade ukhuluma ngalo namhlanje njengezingane ezisando kuzalwa langazelana ubiso luyizwi lakho ilo umthandazo wethu ukuthi siqhubeke sililangazelela izwi lakho ngisho sisodwa izwi lakho silifunde ukuze kube yileli sikhombisa indlela siyabonga ngalo uNkulunkulu wethu linjengesande siphephula amadwala and break them into pieces siyabonga ukuthi yonke into eyoma phambi kwethu your word will break them into pieces akukho nokodwa akuyukuba namandla ngenxa yokuthi uma silikhuluma izwi lakho masikhiphe emlonyeni wethu liphenduka libe inkemba eyithanzethu siyabonga ngalo linamandla liphuzisa imbalabala umlilo oqothula izwi lakho ushela Mosiah aliqhubeke Nkosi lenza umsebenzi ophelele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha moya wenkosi yethu Jesu Kristu uthando likaBaba uNkulunkulu hlanganyela kamoya ingcwele makube kanye nathi sonke ngabanye sesiphuma izibuya inkosi yethu Jesu Kristu amen.